Hawu, sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele bafowethu. Hhayi iMpofana i-Kaizer Chiefs iqinisekisile ukuthi um-do or die. Hhayi njengoba egcine ephumile nje izolo dlala ne-Sundowns ukuthi-ke hhawu umfana omdala-ke uhambile waya kwi-surgery. Umfana omdala-ke kubikwa ukuthi-ke uzobe engekho noma uzolulama emva kwesikhathi esingamaviki ayisithupha, ehhe, ayisithupha, amaviki nje ayisithupha engicabanga ukuthi inyanga yonke engekho namaviki amabili ngaphezulu. Ehhe, engicabanga ukuthi-ke umfana kwi-World Cup-ke siphelile noma kuthiwa ebezobizwa, hhayi ngeke esabizwa-ke. Okuyindaba engezinhle-ke kumfana omncane. Sithi mfana omncane lulama ndodana, lulama mfana eyi. Iy'ndaba ezingezinhle lezi mani ngoba phela sisenama-game besifisa ukuthi ube khona before nje kuphele isizini ukuthi ube khona kodwa akusenzekanga-ke mbhemu. Siyacela-ke ukuthi usheshe-ke nawe-ke ukulungele ukubuya kodwa sesizokubona-ke ngesizini ezayo ngoba phela isizini vele isiphelile mbhemu, isiphelile isizini. Engicabanga ukuthi-ke umuntu abamele bemdlalise unamba 10 laphana kumele sizame yena-ke uMfundo Vilakazi oBrikhando ngoba phela noma yena-ke uChislett kube amagemu akhe lawa asele sidlalise yena-ke simbone ngoba phela singamboni sambona nje ama-chance ama-drop drop yabo bephinde bemnyamalalise. Bengifisa naye ukuthi abe yingxenye-ke yale sikwadi esizodlala le midlalo nje le ewu-three esele. Ehhe, ngane zakwethu sibe nethemba ukuthi i-Kaizer Chiefs izolenza iqhinga, unamba three wona siyawudinga, siyawudinga unamba three. Umfana omdala-ke uyobe engekho-ke sekuqinisekisiwe-ke lokho ukuthi cha umfana omdala amaviki nje ayisithupha uyobe engekho, ehhe, uyobe engekho. So simbone next season. Hawu madoda, hawu do or die, hard luck boy man eish. Yabona nje uNakhosi u-Adam, Adam usibulalela umfana man, eyi usibulalela umfana. Hawu, leyana nje phela uyenze intentional leya nto leyana. Utshengisile ukuthi ufuna ukumphula umfana, utshengisile azange alokhu eya le nale. Ufole nje wahlala enyameni umfana wamlahla phansi. Hhayi yaze amajita lawo mfethu hhayi. Angazi ukuthi ibhola balithatha kanjani aze ufuna ukuphula umfana omncane kangaka. Umfana akaze ahlabe nomuntu oyedwa, angikhumbuli nokukhumbula. Nibe nobusuku obuhle ngane zakwethu sengihambe.